Okay mfethu futhi deposita namhlanje. So namhlanje mfethu uzoya lapha. Yabo lapha ekugcineni ekhoneni to my funds. Thinta khona. Yabo lapha phezulu okubomvu khona kubhalwe kuthiwa deposit. Thinta khona lapho kubomvu. Hayi lento yenza kancane ke manje. Oh yeah, suthintile kuvela kanje. Mase uthinta easy equity. So manje uyakhetha ukuthi yipi ofuna uinvest kuyo. So ngoba nje siqale ngale bomvu easy equity sithinta wona. Easy equity uzokunika kanje. Usuyakutshela ke la ukuthi bank account uyithola la. So nje manje uAbsa lo uzothinta la phezulu. Uzoyishola ukuthi wena liphi ibhank osebenzisa ukwazi ukusebenzisa kangcono. So mawusebenzisa uFNB thinta uFNB nangama account number yakhona ireference account number yakhona odeposita kuyona. Phinde futhi upress la phezulu uma usebenzisa uNetbank press uNetbank bakutshela futhi naye iaccount number naye reference yakhona. Ungasebenzisi phela lawa ngikutshengisa wona. Nawe yenza kweyakhi app ukuze ufake kweyakhi app yabo. Danke siyabonga.